nazi isizwe engiphethe zokusebenza uthi imali ingene nawe mfowethu obona noma hamba endleleni wazi ukuthi ngiphethe nazi zisizwe zengiphethe izizwe mina ngegaya amabutho futhi ngiyagaya izizwe nemabutho okuhlukene khona izizwe zokwelapha khona amabutho okulanda into etshontshiwe kunamabutho ezinhlashe ekhaya kunamabutho akwezela imfuyo kunamabutho akunikeza bathola inhlanga zakhona uze imali kaMakhomo Mahlabehlezi 7000 uzothola lezi inhlanga mfuthu nazi yiso lezilwane engiphethe zinhlanga lezi silwane esihlanganisiwe lesi ongeke usithole nangeke uzinabhade yake usinike ndawo uyosithola kuMahlabehlezi lesi silwane nawe ufuna ukuhlola nje uzofika uhlanganisele naso futhi ngiphethe nazo ezinye silwane futhi lesi ngihlanganise amadola amaningi la ahlohlo nezilwane engatholakala engeke ngizibize ngekhaya kodwa zokugoma wena ungafi ugula kodwa uthola umjovo ubusile kodwa ungafi ugoma uqine ube indoda angisho ukuthi bangesi kushaye into engeke ngisho nje susa izitha phambi kwakho izitha ayifunani phambi kwakho ngize ngithi ngizovala isibhamu noma kwenze njani ngizoqhamula izitha mina singakulandela izitha uphile unecala mfowethu elingapheli woza kuMahlabehlezi unecala uyafuna uvuna amaphoyisa woza kuMahlabehlezi ngiyaxolisa nani amaphoyisa ngoba angisho ukuthi ngizofihla igebengu phambi kwenu kodwa kusalayo fanazi ukuthi umuntu uzobe esigebengu nje ngoba bonakala inhlabathi yakubo uze gcina sesigebengu sangenziwe uyena ugebengu ngizokuphinda ngibeke la mfowethu